manje umuntu yisilwane ngomuntu izinyane lemvelo seliyadliwa izingane ebesizini umlimi usegcina ngokuhlwanyela kuvuna isikhwama okukhulu ngombe kulo galazi wempilo uThixo upheka umuntu uphuma isilwane ekukhwezelweni ekuvuthelweni kanye nasezithabweni ugalazi uyaphenduka ngezandla abalingani basala bebamba izinkezo emva kokubona umpheki edingelisa emva kokuzwa nje mbijana isobho engakafiki encosweni le ncoso ibukeka inonile kantabazi ngaphansi kwayo uPortuguese kuwo isonto nesono isithupha zogwayini macikonkonzozana yini umuntu igama elithi umuntu umuthi mawubukela kude umkhanya kude eduzane umdlebe nokudla kwasana kunjalo nje yindlula mithi emthini ukubhisa kwasana isiphetho ukuvuleka komhlabathi kungena umuntu ezinhlungwini ezinomunyu ezilondeni ezibhibhayo ezibazini ongathi mawuzinwaya umfimfikazi lobovu umuntu imbangela uma umbukela kude imbangele ihamba phansi eduzane ingungumbane le alifakwa kuya lodaba injalo nje ukhakhayi uthambile uma ushaye ngasekhanda usuke sekuphelile kunesikole esashodiswa umuntu kunesikole esashodiswa umuntu esokuyofunda ukuthi uyini umuntu igama elithi umuntu amanzi liyangena kunoma isiphi isakhiwo futhi lifumana indawo bese liyafaneleka emndenini inhlanzi ishelwa ngamanzi usuke emgodini uchithwa amathambo izingcanga zinganingi umgodoyi uyibamba phansi inyamazane kushintsha ukukhuluma uthi uyihube kusukela ogaganeni kuze kuyofika ezigaganeni ingulule izishwayela kanzima uma isibambile ziyafika izimpisi izikhwaga zesigaba ayinakwenza lutho-ke ngoba ihamba yodwa zona zihamba ziningi ekhaya izulu lezandla linokusidumela sonke kusaloyeka uthi unenhlanhla elakulo lisambhekile sinokulandelwa amathunzi amnyama abanezindlela zabo zilokhu zikhaya impepho sinokuyilayida ingashumi sikhulume emsamo ungabi nazimpendulo igazi asiphuzi silenza umhluzo kwabanye umhluzo yili igazi qobo emadlelweni sinokufica amafindo esingawaqondi ezizibeni ezesabekayo sinokufica igazi esingalazi konke lokhu kwenziwa umuntu igama elithi umuntu umuthi mawubukela kude umkhanya kude eduzane umdlebe nokudla kwasana unjalo nje indlula mithi emthini ubhubhisa kwasana isiphetho ukuvuleka komhlabathi kungena